Sanibonani South Africa, sanibonani Africa as a whole. Bafowethu, lalelani lana, namhlanje ngize ngomoya omuhle nje. Ngize ngomoya omuhle impela. Angazi ukuthi ngizongithuka nalokho ngifuna ukusho, kodwa I want to give you an advice. Nina ama South Africans. Ikhona indlela, bafowethu, elula ukuthi ningaxosha abantu bangaphandle. Ikhona indlela elula enganempe futhi ngeke kulwiwe lapho, ngeke kushaywe umuntu. Leyo ndlela yilena: just ukuthi nenze meeting nina as a South Africans, nitshelane nina nodwa ukuthi, bafowethu, asisafuna ama foreigner eSouth Africa, asisafuna ama foreigner endaweni ethize. Each and every community lapho kwenziwe lama meeting, niqale nina emzini yenu la niqashise khona ama-foreigner, because alikho i-foreigner eliza nomuzi. Wonke ama-foreigner uma efika e-South Africa efikela emizini yenu, baqhasha kini, babekwa yini, banikwa yini indawo yokulala. Why ningaqali lapho nina nodwa nithi asisafuna ama-foreigner emphakathini? Nibeke i-date ukuthi until when asisafuni umuntu oqashise foreigner kwakhe. Ningalwe ne-foreigner, niyekele lo muntu lona ukufika. Nitshele lo kwakini lona ukuthi, endoda, yemama, egogo, ebhuti, until ilanga elithize asafuni umuntu wokufika ejardini lakho. Uma emtshela lwathi, endoda, hey, lento engiyithole emithini, bathi awusafuneki lana, so from now until nini nini ngicela uhambe. Akamshayanga, akenzanga next, kukwakhe musilapho. Obvious uzohamba. Uma ehamba ethe kwenye indawo, mafika kwenye indawo bathi, cha, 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 mawumuntu ufika asivumelekile ukuthi singachashisela indawo. Iy'phaza lezi enikhuluma ngazo zisemajardini yabantu bangakini. Ngaphandle kokuthi nilwisa abantu abaney'phaza, hambani niyokhuluma nabakini. Wemagubane, asafuni lo muntu onesiphaza la, sikunika 2 or 3 months ahambe. Umagubane uzodila nomuntu wakhe. Ndoda, hamba. Ngaleyo ndlela ngiyanitshela ukuthi within 6 months kuzoba kungesena foreign eSouth Africa. Why ningayenzi ngale ndlela? Ngeke niyenze ngoba niyazi ukuthi nizolamba, kuyolamba nina futhi. Laba bantu abachashisa abantu ngeke bavume ukuthi abantu bahambe because bayadla ngabo. So niyayibona lento ukuthi ngeke niyiqede lento, kodwa nje i-plan ekahle, bafowethu, yiyo le nginitshela yona. Mangabe nizongithuka nafuthi kulokho, it's okay, kuvumelekile ukuthi ningangithuka, anginandaba, kodwa mina ngiyanixwayisa, nginika i-plan yokuthi nikwazi uku-solve lento le.